Sawubona mfoka Mavuso, makhelwane wami. Hawu kanti sesibangani ngoba ngiyabuza ngelesithathu uma kufike iveni lapho kakho ngiyibona yehlisa mabhiya ngama-crate. Ngithi mina utshwala obungaka makhelwane uyoba nomcimbi na nibosimema. Uyangiphendula wena uthi hhayi uyobe unento encane ngomgcibelo. Hawu, mina mangivuka ngomgcibelo ekuseni ngivukela ngabo 10 ngithola imoto zigcwele istradi sonke, ezinye zime phambi kwakami zivala igate. Wele sekuchunywe nethende yemakhi. Hawu, hayi bekungasinto encane phela lena. Hawu, iy'moto ezinye zinama-number plate esingakawajwayeli la Mpumalanga, zinabo NZ, ezinye zibhalwe bo-EC. Hayi makhe yena makhe, ngabe makhe kukhona engike ngakwenza wangakuthandisisi kahle noma wangakuphathi kahle, asiyilungise. Hhayi ukuthi ube nomcimbi omkhulu njengalobo ukhona uthi kimi into encane. Into encane kodwa abantu bebazula nama-takeaway baye ey'motweni bese uphela umcimbi wakho ngabo 3 ngabo 4 ntambama. Hhayi makhi, hhayi bekungasinto encane leya. Kubushilo nje nami ngifike ngibambabambe la ngingabamba khona nginilekelele. Azange nje kungihlale kahle ukuthi kulo mcimbi noma ngingazi ukuthi bekuwani, kodwa phela umakhelwane bekumele naye amenywe akhulume. Nami nje bengingathanda ukuthi ngibe khona. Hhayi cha, ngiyacabanga mfoka Mavuso uyithathe kabi, uyithathe ngesincela, ungaphinde uyenze lento. Futhi manje angicabanga ukuthi umuntu akathi unento encane, mhlawumbe indlela yokuthi akakufuni emcimbini wakhe. Kodwa ngakwenzani mfoka Mavuso? Hhayi ngiyazi solokukhala lo music lapha kusukela ngabo 10 kwaze kwashaya abo 3. Yazi inhliziyo yami iyahalela, iyalangazelela ukuthi ngize, kodwa ngakhumbula ukuthi wena yinto encane. Manje kwangangakhululeki ukuthi ngingeza ngizobuka ukuthi kahle kahle kwenzakalani. So ngahlala vele bengiwuza umusic nabantu-ke bakekiza-ke bashaya izandla. Hawu noko ngiyathemba konke kuhambe kahle, kodwa nje ungayiphindi lento yokuthi uthi unento encane kanti umcimbi omkhulu kangaka.